Magiyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thina sami ngifisa sibuke Mark chapter 10 verses 46 kuze kube u52. Wathi uJesu esuka eJeriko, uBartimaeus wayehleli ngasemgaqweni. Uthe angezwa ukuthi uJesu waseNazaretha, wabe esekhala ememeza ethi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Ngiyafisa thando zami ukuba ngibuke kancane le ndatshana. Uthe uJesu esuka eJeriko, uBartimaeus yena wayehleli ngasemgaqweni. Inkonzo noma ipoint yokuqala engifuna ukuyibheka, uJesu usesukile. uJesu khona la eyakhona, kodwa uBartimaeus uhleli phansi. Khona abantu impilo yabo iyaqhubeka, kodwa yakho imile. Khona abantu abanempumelelo, kodwa wena konke ubheke phansi. Khona abantu abazuza izinto, kodwa wena ulahlekelwa ikona konke. Khona abantu ekhuleni kwabo bafeza amaphupho nenhloso zabo, kodwa wena namhlanje akukho isho kodwa omlungayo. Khona abantu abayiphunga ngapha nangaphi imisebenzi, baze bawanqaba amanye ama-interviews, baze baqamba amanga kokunye, baze bathi sebe-right, kodwa wena ubizwa nakweyodwa i-interview. So you realize ukuthi empilweni esibhekene nayo kunabantu impilo yabo ene-progress, kunabantu impilo yabo stagnant. Kunabantu abahlezi bethokozile, kunabantu abahlezi bekhala, kunabantu abakakwa abantu ababathandayo, kunabantu abanamuntu emhlabeni. You soon realize ukuthi impilo has become so unfair. Wake wahlala emndenini ungabi nalutho, kodwa uthola ukuthi izingane ezikulandela ngemumva sekuyizona ezikuphi imali yokugibela. Wake wahlala emndenini uthola ukuthi awuselutho, usudelelwa, uzudelelwe nayingane zalayikhaya. Ngiyabuka uJesu esuka eJeriko, ngiyabuka uBartimaeus esehlale isikhathi eside. Khona abantu bangabala iminyaka, things have just not been okay. Bangabala iminyaka, mina sengineminyaka eminingi ngingasebenzi. Khona abanye abantu bafundile baya tertiary, baba qualified, kodwa abakaze baqashwe. Ayikho into efrustrator njengomzali ube nengane oyinikeze konke, oyifundise ngakho konke, kodwa ihlele endlini ayikwazi ukuya ngaphandle because ayikho into eyithulayo. One of the most frustrating things emhlabeni ngokungasebenzi uma ethi umuntu awuphumi ngani uyozama, and uyamtshela lo muntu ukuthi sengizame ngayo yonke indlela, nothing seems to work.
One of the most frustrating empilweni abantu abakuthembisayo engathi bazokusiza, engathi bazohamba nawe, engathi bazokunikeza into, and only at the last moment athi sorry sibani sengithola omunye. Phuzu lami lesibili elingithikayo uthi uJesu edlula obhala kahle uthi uBartimaeus wezwa umsindo, wezwa imvunge, makadane wakhala, wamemeza wathi ndodana kaDavide ungabe usangishiya. Khona abanye abantu abafika esigabeni sempilo when life becomes a little bit too much. La impilo inzima khona. Angisakwazi pretender. Sakwazi ukuhleka. Sengikhathele ukutshela abantu ukuthi ngiright, sengikhathele ukutshela abantu ukuthi yonke into iyenzeka, sengikhathele ukuvuka ekseni nabasebenzayo, ngiphatha isikhaftini nabasebenzayo, and only ukuyedrobheni yoshaya ama-rounds bese ngibuya ntambama because I can't tell my wife umsebenzi awusekho. Sengikhathele. Khona isigaba esifikayo empilweni when you say sengikhathele. Khona isigaba esifikayo empilweni where you say ngiyayivuma induku sengihlulekile. Khona isigaba esifikayo empilweni where you say kulungile salusuhlala nomuzi wakho kodwa ngicela ukuphuma mina khona ngizoba nokuthula. Kulungile salusuhlala nekhaya lakho mina ngicela abantwana khona ngizoba nokuthula. Kulungile hlala nabo abantwana ngeke ngikwise kodwa ngicela ungangibulali. Khona abantwana abasabazali babo babashiya. If only you knew umntwana ube ngahamba nawe ezosubulala sonke. Uyayazi indoda ezokhipha isibhamu ithi uyasala umntwana noma usala behamba nabo ngiyanibulala nonke. Into umzala decide athi mntanami athi I would rather let you stay naye ngoba munaye ngeke akubulala. Athi phuma wena ungaphithi lutho uphume nokugqile. Abanye abantu don't know ukuthi konke usuyikona manje uke waba nakho konke kwalahleka ngenxa yesikwakha. But inenkonzo ayenzayo uBartimaeus engithikayo uthi angezwa imvunge, uthi angabona usizi, uthi angaqonda okwenzakalayo ebeseyokhala. Amemeza abalase athi ndodana kaDavide athi ungasengishiya, athi ndodana kaDavide athi akungihawukele, athi ndodana kaDavide awube nomusa kumina. Thandwa zami abantu bakhala ngendlela ezihlukene. Khona omunye umuntu ukuthi mase kunzima ahambe ayobuya ekhaya athi ngiyavuma induku yangehlula. Khona omunye uma izinto engasenzeki ahamba ebangani bakhe athi ngisizeni to forget about him or her. Khona omunye umuntu engathi kuhleli nonke etafuleni when life becomes too much ahamba yongena enkamereni ayilingisa ayidubule ayijova ayisika ayibulale. Because life has just got a little bit too much for me to handle. Bakhona le nkonzo engiyithandayo, le nkonzo yokumeleza, le nkonzo yokukhala, le nkonzo ethi akwazi ukufa nje nevaka, akwazi ukufa ngingacelanga usizo. Baningi abantu could have been saved. The pride got the better out of them. Bazothina abantu mangicela usizo. Bazothina ekhaya mangibatshela ukuthi ngiyehluleka.
Baningi abantu who could have been saved. Guilt got the better out of them. After konke sengenzele bona, ngizohamba kanjani. Baningi abantu who could have been saved. Rasikwazanga ukubasiza because abafunanga ukukhuluma ngenkinga, bayitshela ukuthi bona bazokwazi ukuyisiza, and yet till today bahlulekile ukusizakala. Athi bebezubathi bayusi, athi ngicela usizo, bese kufika abantu bezomtshulisa. Abasho ukuthi siyakuzwa, bathi usibangela umsindo, bathi unesidina, bathi aqali ngawe ufelwa indoda, bathi aqali ngawe ufelwa abantwana, bathi aqali ngawe ungasebenzi, bathi aqali ngawe ubuye emshadweni, bathi aqali ngawe ukuhlupheka, and nobody is willing to say angiphiki aqali ngami, but it hits differently because kwenzeka kumina. Kwakuba senkingeni uzama ukukhuluma nomuntu athi umuntu don't worry uzoba right, and you say, but how can you say I'm going to be okay? I'm not okay. How can you say angibekezele? Awase ngihlale kangaki before ngize ngibhobose? Awase ngihlale kangaki before ngithathe isibindi sokuzoxoxa khona omunye umuntu othi uqeda ukumxoxela judge, and you say phone I didn't tell you mhlawumbe ngangcono. Kunabantu abahlezi besithulisa, barungithulisela into eyaphi, uthi angibekezelele into eyaphi, uthi angihlalele into eyaphi. Yini ezolunga after all these years? Yini esangashintsha after sengigile kangaka? Uyangithinta ubhala kahle encwadini engcwele. uJesu wama wambiza, wambuza one of the most important questions. Fisa kwenzeleni? Kukona konke osudlula kona, kukona konke okwenzakalayo namhlanje, umntaka Maria namhlanje, ibuthu namhlanje, Nkosi yamakhosi namhlanje, okangezwe lakhe namhlanje, ogijima amafu, uthi ufuna ngikwenzeleni? Ufunani? Ufunani? Hey, besibaswela abantu abanesibindi njengoBartimaeus. Uthi Nkosi ngicela ukubona, maqedana suma. Nkosi ngicela ukuthula, maqedana suma. Nkosi ngicela inqubekela phambili, maqedana suma. Baningi abantu abazi bafunani, nabaziyo ukuthi bafunani, abanaso isibindi to act upon what they want. Lovukazi izulele nathi sisifike siphelele sikhona ngomsala wokukhuluma umoya webele.